Hello, guys. My name is Lindo Wuhle. Welcome to my YouTube channel. Thanks for tuning in. I'm here to update you on what was happening yesterday on isitha the enemy. UJafta uthe ukuthuka kancane ebona umama nje ohloniphekile engena ngomnyango kwazise phela ubesicuphile kwamavovo. Wamkhombisa indawo abangahlala kuyo, wasebuza ukuthi ngamthola bandla uRebecca Mabuza kubuza kwamavovo. Kwazise phela uJafta wazi ukuthi washona kudala udadewabo. Wambuza, konje ngizothi ubani wena? Waphendula ngelokuthi nje umngani wakhe wakudala. Uthe mayembikela ukuthi udadewabo sewashona wakhombisa ukumangala kukamavovo. Wathi uJafta awulinde kancane ngikwenzele itiye. Waphuma ngokushesha lo nkosikazi. Usebuya nje uJafta sekukhala ibhungezi akasekho, uphume ngokunyenya. Hhayi, uthe nje bandla kumjabulisile kakhulu ukuthola imali. Sebhizi manje ubheka ubuka iy'moto online, ufuna ukukhetha uhlobo oluphambili lwemoto yena akazoyithanda. U-anti kaMata lo umfuna la eduze akanendaba noma ngabe uhlezi nomathandana wakhe. Uze wathola-ke ithuba esemfica endlini ey'bukela i-T_V nje wasondela kuye efuna phela benze indabandaba, hhayi unkanyiso. Wathi hhayi uma ngithi cha ngisho khona ukuthi angifuni. Wadina usisi wabiza uSiyamthanda noMata bamemeza, Mata Siyamthanda. Wathi hheyi uyabona-ke manje wonke umuntu sezoziwashela isitsha sakhe uma eqeda ukudla, wonke umuntu uzozenzela iwashing. Angisona isisebenzi senu mina la ekhaya. Ngenxa nje kankawu ukuthi akafuni ukuthi asondela kuyena ngoba phela unomuntu uNkawu. USolomza akanandaba ngampela-ke nje manje noma akakhaya. Uqale ngokuphathela uThulile isipho, uyajika khona lapho usemfuna embhedeni. Kanti uNandi uzongena kulo mzuzu besathi basayijabulisa nje kancane embhedeni bayayivocavoca. Kuhamba isikhathi ukungena kukamavovo besakhuluma nje bobathathu esebabambile uNandi khona lapho. Esathi uyabanikeza ithuba lokuthi abaqhubeke benze yonke into abayithandayo. Akanankinga nokuthi belalane. Hawu uMavovo aqhamuke esengena esethi emzini ngaba. Asibambe lapho kwanamhlanje, ngizobuya futhi ngikuphathele okunye okwenzakala kumabonakude. Kodwa ungakhohlwa ukudlula lapha kwibhele ucindezele, upress ulike.